Why faith? Romans 10:11 says, kulo kholwa akasoza ajabhiswa. Ya kuthiwa nje uma bewakholwa ngeke ujabule. Cabanga nje lo baba ufika kuJesu uthi ucela ukubona. uJesu umfaka inhlabathi uzela uzobona. Hey madoda. Le nchumela ilokuphunywa kanjalo iyangala. Uzela uzobona ufaka inhlabathi. Manje ngoba sila kanangoma ufuna sichaze indaba enhlabathi ngoba sengiqale ukunikezana amagabade. Nalilani bantu basekhaya. Ngifuna ngicorrect. Enginesibindi kukude kabe Shepstone njengoba ngikhuluma manje kodwa anginangxaki izikhulumela ngikhululekile. History says this man did not have marbles. So uJesu wayengenzi a system of healing. Ubayakha izimabuli lesi wasezishutheka. Yeah, go and search it. Ba lo babuze kuya njengoba efuna ukubona azikho imabuli. uJesu akathatha umhlabathi ngoba ethi ke seniyoqhubeka emhlabathini. No. Wakha vese uyazi lo wavela emhlabathini. Manje ungamthatha umhlabathi wamgcoba abantu. Uthi ubone ngoJesu. No, imabuli zazingekho. That is why ube uthatha emathe waze wayimbulungu yokuqala wayifaka wenze enye imbulunga wayibumba wayifaka wasethi hamba uyogeza. Mina bengiye bengizothi cha ungingcolisa ubani uzotani uyogeza. Hayibo sorry. Wahamba uyogeza. Lalela ukukholwa ngoba heavens are pleasing faith. Ukukholwa kwangaquestion ukuthi njengoba ngiyogeza ngizobona yini kwalo. Ukukholwa kwathi kulo babahamba uyogeza. So noma sengabusabuyelanga kuJesu wena vele ungene nje lento ayithatha lokusho lokwakhe. Awukaze wabona umuntu ephila ngokugeza ngoba nala uyogeza khona wakwageza khona waqhubeka wayimpumputhi. Kodwa ngoba sekusho yena namhlanje vele uhamba. Basho ukuthi heavens are pleased in faith. Wakwatshela amanye amadoda. Kuthiwa yishuma angazi kanjalo sokhela. Wathi kona hambani noziveze etempelini. Athi sicela ukuhlanjulula akawahlambulula uthi hambani noziveze. Now ufuna sidonse lo hambe yoziveza uthi uvelaphi. Uhambe yoziveza uvele ekuthaneni bekwenzeka umuntu aphile ochokweni lakhe. Uma ephila akavela goduka. Uqala etempelini ayoziveza ashiye neminikelo yakhona. Bese bemnikeza a certificate of acceptance ukuthi sowungabuyela emphakathini ngoba sowuphilile. So awuvele uye emphakathini bazokushanga amatshufu. Fanele uqala ubuye kumpriest akuneze incwadi ukuthi hayi sowungabuyela ekhaya bese uyabuyela ekhaya. All right? But awuvele uye nakuyena umpriest. Fanele labo hlezi nabo bakucheck. Bakubona ukuthi uphile ngempela ochokweni. Bese bethi ake sowungahamba. Uma bethi hamba yoziveza basuke bese bekucheckile ukuthi uphilile. So lamadoda ayishumi asuka ahamba. Now lo buyayo uyasitshela ukuthi endleleni kusho ukuthi basuke bengaphilanga. The question isibindi sokusuka bangaphilanga basithatha because history says umuke wafika lapho wathola ukuthi unechashazi lochoko wena nompriest fine khandwe ngamatshe. So you would not take a risk yokuya lapha ube wazi ukuthi cha unechashazana. Oh so uyekufeni. Now the question is laba balishumi basuka kanjani? Bakhumbula ukuthi uhambe yoziveza ushiyo kokugulayo. Nalahleka futhi. Umuntu makuthiwa hamba yoziveza usehloliwe watholakala ukuthi uphilile. Bese kuthiwa hamba yoziveza. Njengoba ethi uJesu kulaba hambani yoziveza bayazi ukuthi ngeke asho siguli. Bathi bayasibheka siyagula babheka usho kwakhe asiguli bathi sikhethe ukusho kwakhe. So manje awukwazi ukuthi sowukholiwe uphinde ujabhise. Last point elinye solikhuluma ngelilanga. Last point. Faith puts you to the world of possibilities. Okholwayo akukho ngenzeki. Angiphinde. Okholwayo akukho ngenzeki. eBhayibhelini sinomlando womuntu owakholwa ukuthi inkomo nezimbuzi namahashe kungakhulelwa kubuka isihlahla. Anisekho-ke futhi. Kuthiwa wavele wakha amaxolo. Istory sinde manje angifuni ukubambezela inkonzo ishafele. Ngifuna ngene entabeni. Kuthiwa wakha isihlahla
wathatha amagxolo waxebula wakha i-design emabalabala wayibeka ngaphesheya komfula wathi ke zonke imanzi maziza la mazibona la zokhulela ithi iBhayibheli elingcwele incwadi kaNkuluNkulu ithi they conceived while they were coming zakhulelwa ziza bese athi ombhali kwabonakala izinkunzi zasezulwini na wakungithusike lokho ngilinde kuzalo kuthiwa mazizala zazala njengoba zibonile make waba sekukholweni ufike la khona the impossible is possible to makuthiwa kwenzeka uyathuka uthi kanjani ngoba akukho okungenzeki hayi bazali bami yini kanti manje ngithi make nje wafika ekukholweni ufike la khona izinto zenzakala khona uyamuzwa uLosisi lo ubani lo namambo loSisi lo zalo uJesu loSisi Maria uMaria besifundise sama dimensions uthi ingelosi Maria uzokhulela uthi Maria uyabona nayo into engidida ngezingelosi usuka le uzokhuluma nje imfeketho ayikho phela lento umuntu la ngikuchaze ngizokunikeza lecture wena ngelosi umuntu la uhlangana nendoda yezo ngelosi athi ngelosi yes bese yakhulela athi ya bese uqedile wathi Maria ya wathi ngelosi right uyamkhumbula ukhazini wakho Elizabeth wathi ya my cousin umshado wakho umangalisi wathi okay wamangalisi sebebadala kodwa umntwana akekho ukhazini wakho ngibeke ngesisuliso ukhazini wakho unendoda kodwa ingane ayikho Maria ngitshele ukuthi ubani onikeza ingane Maria wabuka wathi no angishiftele kwelinye ilizwe wazokala esethi makube kimi shuthi kuyakwazi ukuthi umuntu akhulele ngokusho obalahleka wathi makube kimi njengokusho kwamazwi wakho uma uke wasikholweni bantwana basekhaya ngigqibe ngempela uma uke waba sekukholweni ayisekho intaba eseyoma phambi kwakho awusekho umfulo ongeke uwele ngikhuluma iqiniso bazalwane bami ngithi make waba sekukholweni you have put yourself to the world of possibilities mabathi akwenzeki uyathuka ukuthi leyo language ayikhulunywa la kuthiwa all things are possible la kuthiwa I can do all things through Christ la kuthiwa what is impossible with man is possible with God ilizwe labakholwayo kwazinto ziyenzeka izwe siphila kulona abantwana basekhaya ikwazinto ziyenzakala uma bethi akwenzeki noma bangakulethela umlando enye indoda yani kuJesu umlando yathi before you were born bengiseceleni kwalechibi ngibone ingelosi zehla siqi inyanga zisamanzi phonse kumuntu aphila anginamuntu ngisapi mina ngisale noma ngidala ngihlale yamnikeza umlando nalabazalwane bami yamnika umlando ukuthi lento le isinomlando ongakanani kwasho ukuthi noma ingabe nomlando ongakanani uma basezulwini bethatha charge they nullify the history sukuma uthatha uhlaka lakho uhambe wathiwa soyigoqayo asizothi sukuma so awuzama ukusukuma ngegama laJesu awuzama ukusukuma ngegama laJesu asizuyenza sukuma uthatha uhlaka lakho uhambe ukhonizwe kuthi kwazinto ziyenzeka the word of God izwe labakholwayo Simon I've prayed for you uthandazele uthi ukholo lwakho lungachafi God bless you